Ayibo, nasi isixwayiso esibhekiswe kuKhuzani esibalulekile. Sawubona kuphi nakuphi kufuneka khona lo mbuzo njengamanje kubingelela mathinta cause into emzomqamela amehla kabanye baqamela imali sibuwazi. Ngena kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicathanze kulungile upress subscribe button share pin comment kuna konke subscribe ayikho mina khamba senze sibuye wena uqala turn notification uma sikufaka video mbamlo ngakhohlwa ukulike ivideo yethu. Ngena kwethu njengoba ke nazi ukuthi uKhuzani kwakhipha inkulumo noma wakhipha istatement esithi ke uphendula ubaba uThokozani lenkulumo yakhe yayithi abalandeli baqomile cha ngani wethu kokunye nami ngayipost video ngathi cha ngiyavumelana naye ke uKhuzani kwelinye side angivumelana naye. Khiphile-ke umenicakazayo enye insizwa ke umhlazini noma ejwayele ukukhuluma nje lapha ku TikTok yamtshela yathi cha babu wena bhuti Khuzani izinga osukulona alikuvumeli ukuthi ungahamba uphendulana nayo zonke izinkulumo. Uzokhumbula ukuthi uKhuzani muva nje usanda ukuphendula na inkulumo yaSminoff lakho noyemxwayisa ukuthi cha mkhaya yenziwa lento noma ke mfowagomeda yenziwa lento oyenzayo ukuthi ke ubhebhezele udlame ngalendlela olubhebhethekisa ngayo. So ngani zawethu umenicakaza ubecacisa lana ukuthi cha uKhuzani kumele ngabe ushaya istatement athule phansi kunenkulumo ayenzile ethi ujikelwe yibo bonke abantu asele nabo abalandeli kwakumele nalapho kube ukuthi management yakhe iyambonisa ukuthi cha ukuthi kwenzeka kanje ireaction yabantu iyona ephendula la fast futhi abaculi sikukhumbule ngani zakwethu ukuthi banemizwa bayefana nabalandeli ingakho uthola umculi engadlali ingoma zakhe emotini kodwa kwazi usadlala ezinye zomunye umculi ngoba kunezingoma ezithandekayo lapha nalaphana. So ngani zawethu amasizini awafani ngiyacabanga ukuthi labe kufanele zivume noma avume umfowakho ukuthi engathi ushayile isikhala noma ke ushayekile la ashayeke khona bese bheka ukuthi angalungisa kanjani. So ngani zawethu angifuna ukwanda kakhulu ngiyazi ukuthi niyazi ukuthi Guluva TV ihleli kuphathele ufakazi ihleli kuphathele hamba phambili. Ngani zawethu na ufakazi wakhe umeniceza ekhulumela esho yena self ukuthi wayishilo wathi ngeke aphinde phawule mayelana nezinto eziphathelene noKhuzani kodwa kumehlulile njengoba inhliziyo engaphakelwa futhi uyafisa ukuthi uKhuzani mawuthi uyayithatha imbono yabantu awuthathe lo mbono kaMeniceza awusebenzise. Ngaphandle manje isikhathi sakho asigcine sihlala kuyona ivideo ungakhohlwa ukusubscribe share pin comment khona konke like noma subscribe ekumali khamba so senze kube wena oqala uthola notification uma sikufaka video phambili bamba nayo ivideo. Ngiphonsele inselelo lapha enkulumeni Hayi sawubona bhuti omdala mfampungose. First of all ngithanda ukukhulu ukuxolisa kuwena kunenkulumo engeke ngayiphawula emayelana nenye yengoma zakho yomntalapho ngangaphawula kahle. Ngicela ukudlulisa amazwi okuxolisa lapho brazo. Ngathembisa abalandeli bakho ukuthi ngeke ngiphinde ngiphawule into enawo phakathi but kungidlulile ukuyibamba kulokho because inhliziyo yayiphakelwa ngibonile ukuthi mhlawumbe ngingenzeka ukuthi akekho umuntu oseke wayikhuluma lento kuwena. If unayo icapacity emqondweni wakho yokwazi ukubona into eshiyo omunye umuntu mangabe wrong noma right uzoyithatha positive lento engishoyo but if ungenayo mhlawumbe uzoyibuza ukuthi kuyini ke lokho kuzophawula lento yabo. Brazo, first of all we artist elikhulu kakhulu eSouth Africa. Mhlawumbe uyacompete nomthandeni musical but when it comes to izinto enjengo connection yabo ukusebenza kanzima ublind okudlula ngisho ama artist amanye amajandra. So mina ngokucabanga kwami I think akufanele sengabe wena umuntu ophendula ama video abantu ku TikTok uphawula mayelana nezinkulumo abakade beyishilo kuwena. Yes inhliziyo yayiphakela njengoba ingaphakelwanga nje kumina but wena as a person I think umuntu ama statement manje yabo uvela ubhala statement usitype on behalf of Khuzani Entertainment ngiyalinganisa whatsoever bla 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 ufake signature ufake social media ivala lomlomo unless kuthiwa mhlawumbe uyifakela ivideo yayincokolela uyihwayelela abantu uyihwayelela amagida ngoma nawe njengawo wonke umuntu nihlele nabangani bakho niyashibisela yabo because nawo umuntu but izinto eziprofessional I think izidinga statement kuwena umbono wami yabo. Secondly ukuba nabalandeli bangaqamba manga bathi baqomile abantu kanjani akekho umuntu ongafisa ukuba nabalandeli bakhe abathi yena uma ngabe khipha ama CD bamsupport noma ngathiwa kenzanga kahle abekho ngabe unamanga umuntu osho lokho yabo ngabe umona loyo kodwa le yanto ifuna ukuthi ube careful yabo because abalandeli bakho ba wena bezwa wena bafana nokuthi uwena yabo ningaya ehlathini nonke nabalandeli bakho bakuvune kube sengathi uthi uright ube wrong uyayibona lonto so ifuna ukuthi ube careful. Lento ngishiswa yini ngishiswa inkulumo owake wayikhuluma eworkshop before lezi zinto zokuhlanisa unyaka ubiza abalandeli bakho usana keep ialbum wathi bonke abantu bakujikela abalandeli bakho kuphela bakuthandayo. Ukube ukhona umuntu onjenge management oseduze kwakho kwazi ukukubonisa oflexible ukuthi ayikwazi ukubona into wrong ne right wezokwazi ukutshela njengomuntu neutral ukuthi
you know what, abantu not ukuthi bazizonda mfethu. Mhlawumbe asenzanga kahle. Ngiyazi ukuthi unyaka nonyaka hlezi khipha amayithi, but kulo nyaka mhlawumbe asenzanga kahle. Ake si step back. Sikhiphe statement sokuthi sidedela abanye abantu ngama competition ukuze sibonakala ukuthi asinamona, sibuyele studio sithi kwamanje sayiphushela ialbum yethu ukuze sibuyele studio sibhale ingoma ezipositive, sinenhliziyo ezicacile, ingoma zothando, ingoma ze hope, yabo, ingoma ezinikeza abantu ithemba. Njengamanje I think mhlambe kunganzima kwena ukuthi ubuye ukhiphe hit okwamanje because mhlambe une depression, unalento ukuthi abantu bayakuzonda, unalento ukuthi abantu bakujikela ngezinto, yabo. Kanti abantu abakuzondi, it's because wena wabaphuca ihappiness ye South Africa yonke ngokuthi wazi ukuthi unabalandeli abaningi abazokuseka, yabo. Leyanto leyana wena nawe wayenza so ukuthi yabo uyabona ukuthi vele ungenele ukuhlukanisa unyaka into yanombani and kuwinwa ngamavoti, but deep down I know ukuthi uyazi ukuthi vele it's about the song, but wena wawuthi ulaya umthandeni, yabo. Wamlaya ngehappiness eSouth Africa yonke. Baningi impela abalandeli bakho kodwa babaningi kune South Africa yonke, yabo. Uyayidinga iSouth Africa yonke for ukuperform endaweni la khona abangekho khona abalandeli bakho khona ekhona amanye amajandra khona. Uyawadinga iSouth Africa yonke for ama streams o music. Umthandeni njengoba eshaya u12 million streams akusiwona abalandeli bakho abashaya u12 million streams, yabo. iSouth Africa yonke. So now uyayidinga iSouth Africa yonke, yabo. So ungayiphuci ihappiness eSouth Africa yonke yokuhlukanisa unyaka just because ufuna ukulaya umthandeni ngoba wazi ukuthi unabalandeli abaningi. Ungakuwina lokho but egcineni thola ukuthi usacrifice ihappiness yeSouth Africa yonke. Lilapho elami brazo, ngiyathemba ukuthi le nkulumo ayinyathela uzwaneni, mhlawumbe uzokuthi uyicabangisisa kahle uwedwa. Ngiyabonga.